Hayi, nani. Alishongo lona nami. Something wrong here. So nami ndokhulumile nje wanje mamela. I really, I don't understand what he's saying. I don't even speak Zulu. Awu kodwa sasikhuluma isiZulu manje nami ndokhulumile uyena othi asize la ekulamini sodwa la. Ubethi asiyodla inhloko eDalton lo muntu manje ukhuluma isiZulu lona usasazi Zulu manje. Stop swearing me. Are you swearing me, bro? Hayi kube inkula kodwa nawe. Wangishwayeli. Yes. That's why. Naso. Okay, 10. Nabona? Sengiyazondla. Ah, hayi. Hayi. Yabona manje sicela inyama yakho sayi. Ngiyayicela inyama yami. Hayi, yabuza inyama yami. Awushadile, angithi wena nje. Ushadile wami. Mina ngishadile. Inyama yami. Iba. Ngibile mfethu. Lalela-ke mfethu. Uyakholelwa le nto emithini? Imithi yani mfethu ngilambile mfethu lana ngidise ngokudla kokuqala. Hawu mfethu, sengiyasho nje ukuthi mhlawumbe uthole ukuthi umuntu ugqihile. Uma uthi uyazama uyamdubula inhlamvu ingangeni kuyena. Uyakholelwa kuleyo nto? Hayi, ufuna sigqihele indlala yini manje? Fanele siyodla mfethu lana. Udize ngokudla ungitshela indaba zomagqirha manje. Hawu mfethu, hawu. Hayi mfethu yazi. Solala ngokugqirha yini? Hayi lutho, ngiyakubuza mfethu ukuthi inhlamba ayingeni kanjani umuntu edla umuthi? Ayingeni kanjani? Angithi phela kusuke kunama-spirits athize imoya le yasemkhathini evimbayo elokhuza ngama-powers njengolo Goku. Goku. Uthothi uGoku akamhlaba uyalingana. Goku wamhlaba uyalingana. Noma uGohan wanongoma. Ha. Noma ubani ngobani Siyeni bani? Super Saiyan. Super Saiyan waka walokhuza wasoLundi. Yebo. Into enjalo nje. Mina ngazi ukuthi phela uGoku ogona belungu kanjani manje? Hayi bakhona phela nabamnyama abalokhu labagqihile angithi uyakhumbula uGoku bekhipha ama-powers. Mhlawumbe ayingeni uSuper Saiyan. Bakhona ke naba uSuper Saiyan ba abamnyama bala umhlaba uyalingana. Hey, sengiyakholwa-ke. Ha, kanti. Mfethu ngeke sodlani pho manje sodla uGoku. Hey, nami ngiyezwa mfethu liyasho ithungu. Eyi, liyangani nje yathatha ukudla. Hayi hayi hayi. Ngizosami futhi uyodla uphinde wenze lento yakho. Hayi mfethu ngeke ngizofika ngingakhulumi ngingasho lutho nje. Sithenge noma ithumbu noma umgxabhiso nje. Hey kodwa inga-right inhloko mhlawumbe nopelepele. Hayi abayideliver ungcono soyidlela la. Ngeke ngisaphuma nawe. Wena uyajwayela noma ungijwayele ubulongo. Yini mfethu lento udize ngokudla kwethu? Ha futhi kona yenze njani futhi na uyibonile ingane futhi Hayi hayi awukahle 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 mfethu. Awume nje mfethu. Senza njani sayi-order? Order mfethu Uber Eats uyazi futhi bazodeliver. Dalton imoto uma ingena eDalton ayiphinde iphume. Kodwa azama. Order wena ndaba. Azama. Xabiso. Okay.